Nginesu la engicabanga ukuthi kungasisiza ukuthi angihambe kubhadlaza le ndaba. Asimsayini. Nawo nami. Konke lokungase kube okwakho. Uma nje ungavuma ukuthi usebenzisane. Uzosebenza nomhlaba. Mina usebenza nomhlaba. Yebo. Siyakwamukela Ntuli. Mhlaba ndodana ubekwa yena. Mhlawumbe uzokwenza kangcono kwami ukuthi usenzele itiye. Angizawona itiye. Manje umfana wakho usebenzela abantu bakaButelezi. Laba bantu bayinkosi kabi. Uma umfana wakho engabhekanga ngiyakutshela sisi bazomudla empila ngisini malayo. Hawu, sengenzelile. Kade ngithi ngiyehla nje manje ngizonenzela ilunch. Kukho okunye mhlambe engakusiza ngakho? Ulale kahle? Yazi kade ngicabanga ukuthi ngenzele umyeni wami PR shoot. Yabo nje miyasihlanganisa amakhanda mina nawe. Ngiyazi ukuthi singenza into enhle. Awusezukuye ofisini. Usebenzela la ekhaya. Ukuze ukwazi ukunamshado wakho. Nyembezi. Ngophathela intandokazi yami. Hayi, utilike ngikwazi ukuyiphuza. Awubunge kufa nje ngosuku olodwa. Lana-ke imali yenkomo le. Hawu. Nyembezi. Ubungayifangani ebhanki? Ibhanki lani? Ukhona uMatlasi. Mina ngithanda ukuthi ngihle nginyuka nemali. Ngibangele igebengu lento. Hayi kanti khululeka ngicela. Ukhona umuntu engizonika yena ozoqapha usuyofika la uyakhona. Ake kuthiwa yilo muntu ozonika yena uyena ongebengu ngazothini? Ngingakwazi lokho. Ngabe usebenzisa ikhodi macela. Hayi kulungile. Awuthi ngiyifaka kumantila nami. Macela. Ndobusi. Wena kamakhaya. Manje umuhle. Hawu ima. Njani? Ngiyaphila njani? Hayi ngikubonile vele post ithombe zakhe lapha ku social media ungasihle. Angithi ngisho sengifuna ibhuti wami enhle eshutha kahle. Ngimbonile naye performa lapha yana ebafana sithaveni. Hayi cha uyashaya into yakhe. Lapho Kanti ke futhi ave matasa lezi nsuku. Kuphi umsebenzini wakhe umuhle eMashoni Studios. Mashoni Studios? Yebo, njengoproducer. Hayibo nami phela kade kwase ngifaka ama CV yami lapha yana. Nangokubuhle. Kambe usabuya nini ibhuti wakho? Shame sis. Ubhuti wami seyitholele indlu yakhe enhle ahlala kuyona. Kanti nakho kumvakashela lapha. Ave ngihle izinto ezimnandi khona. Hayi, okay. Ngiyabonga bye. Webuhle.
Ngiyacabanga ukuthi ubhuti wami usesezingeni la abantu othandana nalo manje ngithi. Awubuhle. Samathamba amhlophe phambi kobuso bami. Yazi webhuti makubuka mina le nto ayiqala ukwenzeka. Awusho ufuna mina khona ukwenzeleni. Umfana lana kusamele ngimbambe la mncane ngakhona. Ngifuna ukuthi inhliziyo yakhe ngidle phila. Uyazi ukuthi webhuti lo mfana umndeni wakhe uligugu kakhulu kuyena. Yabona ngoba usethinte umndeni wami. Gijimisana umfazi wami. Fanele ngimbeke isilonda angasoza sikhohle ngimnike inxeba uhamba azongena nalo egodini. Into angasoza ayikhohle impilo yakhe yonke. Suwela namhlanje Gondo lelizwe lelizobuswa amanqe. Fungashi. Sogi. Ngingamthola Mhlaba. Mhlaba uthi Okay. might pick up this. Ayena. Buhle. Sawubona sithando sami. Mina uhlukene Mhlaba. Kanti yini ngawazi ukufaka ikhanda lakho lokho? Usakhumbula ngisho ukuthi bekuyiphupho lami kangakanani ukusebenza la ekhaya. Ngakho-ke bengicabanga ukuthi wena ungangisiza ekuthenini unikeze umthathu wakho. Lokho. Ngithi ngikwenzela nje lokho. Uzokwenzela ukuthi phela Yini manje? hawu kahle. Oh. Misebutheleza ubuhle Shabango igama. Angazi noma usangikhumbula yini. I was here for the receptionist job. Ubuhle umunye nje wabangani bami balekwa kwaNongoma. Ngiyacela bandla. Uma uthola isikhathi nje usukwini lakho, ngicela ukuthi uyibheke iCV yami. Ngiyathembisa ngiyawuziphoxeke. Buhle ake sithi ukhuluma la e-ofisini lami. Wathiwa kangaka? Ingabe sebetheni ngami? Cha, abasho ngalutho ma. Ngiyabona la uzange uzosebenze kakhulu. Nala ukusebenza khona, usebenza isikhathi esifishane. Oh, Mrs. Buthelezi, ngiyathembisa. Ngisebenza kakhulu ngokusikhandla mina. I've always wanted something challenging. And ngazi kahle mhlawumbe ukuthi la amashenge ikhona impela la ngizothola khona into engiyifunayo. Ngingasebenza ngisho kube mhlophe inwele lezi. Awudingi ukuthi uzongichazela into eningi. Ngithe manje ngikubuka nje. Ngabona ukuthi le nto engiyidingayo la. Ngiyabonga. So, ma, uthema ucabanga nje. Wacabanga ukuthi yipi i-position engangifanele. Ngidinga umuntu ozophendula incingo, receptionist. At the front desk? Me? Wow, okay. Umsebenzi obaluleke kakhulu njalo lo. Wena umuntu oqala abantu abambonayo mangabe bengena e-ofisini. Yebo. Ayikho into efanele ukuthi igetshe. Of course. Wena noMhlaba? Oh, ma, ngiyathembisa.
akukho nokodwa okuzongena phakathi kwami nalo msebenzi. Nothing. Ngisho. Musukubheda wena. Hawu. Impela emfishane kangaka. Uma ukuthi uyamthanda uyimisele ngaye kuyinto futhi ngeke siphazamise la emsebenzini kubani mina ungena phakathi kwayithandana ezimbili. Nanokuthi ngithema nginibheka lapha nginibuka ngathi hey niyafanelana. Okay. Ake ngisho nje ukuthi ngizophinde ngizame futhi ngokukhulu ukuthi sibuyelane. Bakuhleke. Uzoqala namhlanje. Ngizocela yena umhlaba ukuthi akhombise la e-ofisini. Khulume ne-HR ukuthi bahlanganise i-contract yakho. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathembisa futhi ukuthi angeke uzosola. Sawubona Mamkhize. Ngicabanga ukuthi ngiqoshiwe. Hayibo. Konke ukuthini mawusho njalo? UMaZulu uvuka ekuseni nje wangitshela ukuthi angisebenzelele la endlini. Ngicabanga ukuthi ngoba ngibuyele izolo ebusuku. Hayibo, ngenxa yethayo ubatshelile ukuthi ubunenkinga yethayo. Ngibatshelile. Ngiyaxolisa ukufaka inkinga endleleni. Yazi khona ukushaya amanzi njengawonke umuntu wala endlini. UZulu uvuka ekuseni ngokushesha nje wangitshela nona ukuthi uyaphi. Yazi ngicabanga ukuthi mhlawumbe khona umuntu osibonile nje wabatshela. Kodwa kwazi Hlengiwe. Akukho ngisho umuntu oyedwa nje oke wadlula lapha nakade sikhona. Mamkhize manje ungakwazi nje namhlanje ngekhathi ukuthi sibonane. Ayike umuthula kasho ubona ukuthi singakwazi singaba kanjani makuthiwa sihlanganele lapha endaweni kaMajoba. Papetho. Ya, awuyeke yonke lento yenza la. Sishaya ingoma eshisa ikhotha yothanda. yabona ke manje uyakhuluma ke manje sisho isidingo lokho. Sawutume ngazo ke manje. Si. Shenge. Bengicela ukukhuluma nawe. Ayisheshisa kune conference call engilindile. Bengithi angikwazisa ukuthi ngiqashe receptionist entsha namhlanje. Yini inkinga ngalo ebesisebenza naye? La ntombazane ibuye ibe ujam nezinto nje ebuya ngakwazi ungenzela zona. Okunye ke ngithatha isinqumo sokuthi uGodi yakasebenzele endlini kwamanje. Ngani ngoba? UZulu uyazi. Cha akazi. Bengithi baba ngakhuluma naye. Ngikhulume naye mayelana nani? Shenge lezi ingane. UZulu usestudio kuze kuse udle uqhonyelwa amasonto ebusuku. Lezi ngane sesilutho ngomshado. Kuyadinga ukuthi kube khona umuntu okhuluma nabo. Khuleka. Bazofunda ngohamba kwesikhathi. Mabe ngafundi. Uyazi ukuthi ubuhlungu kanjani ukuhlala emendweni ubandayo. Cha angisho ukuthi mina ngiyazi. Bengisho nje ke ngizwa amanye amakhosikazi mangabixoxa. Bengicela Sondiwe umuhle Shenge. Awukhulume naye Sondiwe Shenge umuhle. Khuluma nendodana yakho. Mina ngizobhekana nawe konke lokho. Ngiyezwa. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi lo mhlangano siubambelelana ukuthi basa-cleana e-boardroom. Bengithi nginazise ukuthi uHlengiwe akeze ukuba khona la e-ofisini. Uzobe sebenzela ekhaya. Okunye ke okusho ukuthi sine receptionist entsha ubuhle ngicela ukuthi nimamukele. Thank you. Thank you everyone. I'm looking forward to getting to know all of you. Ngiyathemba futhi ukuthi sisebenzisana kahle. Mekhona udinga usizo angasabi. Kulungile.
Ngicela nibuyele emsebenzini. Zulu Nomhlaba. Likuphi leli qeqwe lezoshisa ikhotho umuntu kumele lalela? Akulona iculo sivumelene ngalo nje leli. Cabanga sinendaba nalokho. Baba, dlala iculo kuyilona sivumelene ngalo. Hayi wena ngizwe ngawo wena. Ufuna ukudlala ingoma. Le ngoma yikho ngisho kwi-album usutha wensangu lo. Wathani manje? Ngithe kwanele. Hamba la. Lala, akukho la, ayakhona. Ingenwe yini awufani? Ingenwe yini? Ngifuna ukwazi ukuthi ubani inqwele. Akubonakale emculweni. Hayi ukuthi nishayane. Ningaphinde futhi nikwenze lokho. Hambani. Hambani manje, hambani niyosebenza, hamba usebenze. Uthi wenzeni? Wemajuba. Yazi lesa siphukuphuku somfana cishe sangikhipha umphefumulo ngenxa nje yomculo. Awungitshele nje. Yazi lo mfana lo unelokuluku. Awahle shena. Oyidlale phela le ngoma ke ngizwe kahle sheni. Lento yenza ukuthi nje umfana ashiselwe nje umfana ukuthi taka. Oyidlale ke ngizwe sheni la. Shane, yabona Shane ngizokutshela mina. Yabona isama Shane. Isama yethu Shane lami. Uyabona ingcongwana lesi ziza kithi zonke. Usiyabheda ke manje Majuba. Yabona mina amehlami Majuba adalela ukubona umuntu wesifazane oyedwa. Kaza wakhe abheke wena uphela na. Hayi, hey habuyiphi. Awumfuzanga uyazi. Wena wafuza ugogo wakho. Hawu mama. Phela siphiwanga ngokufana. Kodwa yena uyazi ngubeni. Ave ngishaya. Awushaye mbona. Ngentombi ema. Kulule. Ngizobheka kahle. Ngeke mama, ngonyaka uza kumele ngibuyele emhlangeni. Ngeke kumele ngibe ngiqala nje ngiyisave imali yami. Khuleka ngani yami. Yabonga unyaka ozayo. Imali yokuthi baba kumina. Ngiyohamba nawe ngiyokuphelezela ngani yami. Khuleka nje lapho. Akusakhona nokulinda. Halo! Hlehle! Ngani yangu senjani? Awukathi sizani bo! Hello mom. Mhlaba, buya usekhaya mfana wami kunabantu kade behlasela la buya usekhaya. Okay mangeza Majuba. Khona abantu behlasela lapha ekhaya. Sasongena.
noma kunzima ke hlobo zethu Ubuhlekile ngicela ukuthi akubakishele into zakhe ofisini. Ungitshela ukuthi uthe uzoyilandela. Awuthi nje angithanda abantu bethinta izinto kancane ngivele ngiyipakishele. Oh. Kulungile ke swamsana. Ubuzulo. Angimazi uvele wavuka ekseni nje wahamba angimazi uthi uyephi kodwa ke ngicabanga ukuthi i-album. Uyazi njalo mamkhize mntanami. Abantu abaningi bacabanga ukuthi izinto zenzeke kalula la kumina. Abazi ukuthi ngisebenze kanzima kangakanani ukuthi umshado wami ube lento yona namuhla. Manje ma akukhathazi yini? Ma uthi uyakhohlwa phela ukuthi yini ebalekile. Ngithembe ukuthi wena uzukhohlwa. Manje uma ukuthi yena akanendaba ngenze njani? Aw, kodwa umendo phela nawe uyawukhanda uyawazi ukuthi amadoda njani. Fanele uyikhandele indoda yakho. Khumbuleke Mhlengiwe. Izinqumo zenza namhlanje izona ezohlela ikusasa lakho. Upheke okutheni namhlanje? Uzulo ave ithanda. Mhlawumbe uzoshesha abuye emaye usupheke yona. Bengithi uqoshiwe nje. Oh hayi, angiqoshiwe. Sidinga ukukhuluma. Yini kwenze njani? Khona abanye abantu abafikile lapha izolo ekhaya bezohlasela. Hayibo. Kanjani? Yazi Hlengiwe. Kusale kancane ukuthi belimaza seswami omncane. Nkosi yami. Hayi, ufuna niphola kumele ngabe unabo. Majubu usale nabo lapha. Phethe nesibhamu futhi. Kuzomela ukuthi ayibulale le nje umnyembezi. Unyembezi? Ya, uyena umuntu engicabangayo nje ukuthi ngenza lento. Kodwa futhi yenzelani lento? Ngoba phela unyembezi ngamkhokhela yonke nje imali yakhe. Ngiyaxolisa Mhlaba. Sorry. Wenzani? Bengizokutshela ukuthi angisikwazi ukuqhubeka kanje. Ngishadile Mhlaba. Cela ungangifoneli, ungadluli ngisho eduze kwami. Ngiyakwazi ukusho njalo uyazi nje ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyakwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Ngiyakwazi.
Oh. Awu namhlanje sivakashele ubani? Uye madoda. Ngathi ngicela imali encane umshayo wentambo. Nesiginqinyana sakhe. Hayi, kwakuhle ukubona ukuthi kanti nawe uyakubona lokho. Awuzosizwa ukuthi impela onto khona. Engazothini, engazothini. Mame. Angibona umuntu oyasebenza. Phumani. Man. Angikhuleni man. Abeka manje yaso. Abeka. Ngifuna ubatshele bonke abantu ukuthi ingoma sami senjayise libhotshozi kanjani yaso. Wona bosi ngiyancethezana kwana wethesa phana. Ikona khona italent. Lalela ke. Ana talent. Wona ukuthi wena nalo mphupho wesidingo sakho ngenza izinto mina engasalwa ngiyimbethe ngizongikhumbela ngasimba. Lalela ke ngikutsheleke. Yabona ke manje. Uzomela mina nawe sihlalela ubaba. Kuzoba kuyena ukuthi khetha abantu. Noma yiphi le ngoma azoyikhetha, lo muntu uzobe seyasala. Ungakhethwanga ke ebese yagoduka. Usho ukuthi uyihlo, engakhethi ingoma yami, kunengoma yakho, uyingane yakhe. Ngazile vele ukuthi uzongena amanzi amadolweni. Ngazi uzongena amanzi amadolweni. Angisona isiphokuphoke mina ngibheke kahle mfana wami. Angeke siyidalule ukuthi ingoma zenziwe ngubani eyabani. Angizwa. Into engiyifuna nje kuphela ukuthi wena uma ukuthi sengihlulile ke njengoba kusomaniseka. Uphuma uphele la emashenge. Hayi. Zwakala sengathi uthi noqhaza nofuku mfana wami. Kulungileke. Kuzomela siuqale nomqhudelwa noshow yes. Kodwa khona kodwa ngifuna ungenzele wona. Manguhlula. Kuzomela uhlukane noshow. Sengibona ukungishayela izandla nje. Nawe ngishayela izandla lokwazi. Qoqa umthwalo yakho la. Uphuma uphele. Ngoba sekuphelile ngafana. Ngizodlala mina. Ngizodlala. Behlengiwe. Noma ngabe kuthiwa yini ke mntanami lo ngisolela yona. Uzwazi nje ukuthi akusinini. Kodwa ma usungazithumela izinkabi. Kumndeni omsulwa ma ongazi ngisho nokungazi. Hawu. Kanti wena ukhuluma ngani? Mina ngikhuluma ngento engiyitshela uvakashile ukuthi kufanele ukuthi usebenzele ekhaya. Base ngivumela phezulu. Kanti vele umfazi onjani lana ovela shiya indoda ahambe emsebenzini? Oh, kushuthi akuwena. Hayi ke, awungitshaleke ngalomndeni wakho lo omsulwa. Umndeni wamhlaba hlasele usisi wakhe cishe wafa. Hawu, cishe kuphela? Ma. Hawu, uwe bekade kuyimi, bengabaqotha bonke. Kodwa ma ukhohla kalokungaka nje, uthatha phi inkosi impela? Hayibo. Behle ngimnyanya kabi mina lo mfana. Futhi nje ungithembisa ukuthi ngeke uphinde usondelane naye. Ngenze njalo. Angikuzwa. Ngithe ngenze njalo. Angikuzwa ma. Good. Ngoba sesikhathele la ekhaya silokho esisabothashwa wo. Fanele ngabe usemzini wakho uqotha uthanda indoda yayigona. Futhi nje bona abazukulu ke ezani. Hey, yazini ma ngisayesha umoya. Hawu, hlengiwe. Hayi. Ngisakhuluma nawe nje. Wongenzi wabakwethu endlini yibona bangathana abantu nakho ngizofela emnyama. Hayi, ningakhuleka. Nidle. Ngiyadlela. Ngiyakuzwa ngempisi siyabonga futhi. Umhlaba. Cabangile ukuthi ngizomthola la. Njengoba besakhuluma ke maqele. Namafastela ngizowalungisa.
asikho isidingo salokho ngizowalungisa mina amafastela. Hayi ngani yami ukhuleka. Ungani usuwenza okuningi unyembezi nje ubichaza nje ukuthi uzosebenza. Kusuka la uyahamba uyohlasela lapho emva kalapho uzobathatha labantu kuba ngabe uthi uyabavikela futhi. Hayi mhlaba. Unyembezi yena lo ohambile wayohlasela lapha ekhaya. Uyazi ukuthi ngizothuka manje sifuna ukuthatha umuzi wasekhaya. Yaba mana. Macele. Angisose ngakuhlukumeza noma nenosuku oluhle. Angisose ngakwenyembezi. Ngizothinta umawe yazo. Mhlaba manini ulaba. Ngizothinta umawe. Ngizothinta umawe wami. Kwenze njani? Khuleka Macele. Ngiyekela. Khuleka Macele. Noma ngabe kuthiwa kunyembezi uyena obulela mawindi. Bebe bezotholani? Ngalo nyembezi phansi. Ho. Mama. Kwenzakalani la? Hayibo. Wema. Ngiyajola manje nonyembezi. Dile njani ngeli? Ubheja ngami? Hayi bo lento ifana nesivumelwano ayondethela. Kodwa phela abantu nje abazenza ivumelane kanjeni. Wena yini encinza ke nanke lento? Hayibo. Ukuthi ngibona ukuthi lento yabo izodala ukuthi kube nempi nje engenasidingo. Nanokuthi ngoba baba uyajaja yabo ngase ube inkinga. Ubona ukuthi ngiyenze kakhe lesistimdime somhlaba. Hayibo. Ngizokhuluma kanjalo. Angesibhedlela zobe ngayena vele uqala ukhetha umhlaba kunami. Sukhuluma ukuhlangeke manje wena Zulu. Lalela. Mina la ushawulozo lo umculo. Namhlanje uzomela ukuthi kucace lokho. Phambi kwawo wonke umhlaba lo ubhekile ukuthi ubani inkunzi ekhonyayo lesi sibani. Siyazi sithando zami ukuthi nje loyana unomama nosisi kumele abondle. Angithi nawo nami. Awukho nami wena. Ngicela ngisizeke namhlanje. Qoko ube muhle. Ngoba mengibuya ngizobuya ngize kwena ngizokuthatha sikhiphe sengaphandle siyobuka singaza nje ukuwa kwalesitimtim. Kulungile. Ube muhle wena. Shuthi mabanga ngikhethe ingoma yakhe ehamba. Hey baba, ngeke beze beyikhothi ingoma yakhe eyami ingoma ezokhethwa. Ngene kokole Bathi kunesivumelwano esesenziwe lana. Kanti ozokwehlula kobe ke kuphelile ngaye. Cela ingoma. Azoke. Ngithanda esibili. Yahalalisela Zulu.
Sawubona baba. Hayi sawubona. Kunjani? Ya mane ngiloko nje ngiyazula zomfunana nobuso bengwe sithi nomhlangano obaleke kakhulu. Ubaba ubeyenzile i-appointment mhlawumbe? Cha ntokazi awusho kwenze njani ngabe usuku lakho lokuzalwa namhlanje? Hayi kuleka la ekhaya benginomncintiswano. Hayibo. Kwawena umhlaba wethu lo. Wena lalela uZulu-ke lo is-Aram senkosi. Siyahamba haya siwina ngasona. Sehluleke lalela. Uya ngizokubona. Hawu alolu suku kwazi kwaphumelela insizwa yakwaNtuli. Son of the soil. Cha akafiki. Ngiyacela ukuthi umfonele. Ungishayele ungazisi ukwenzakalani. Umonise kanjani? Kungani ngizonda nje naba? Sengathi uyakhohlwa ukuthi ukhuluma nabani. Baba, ingoma yami ibishisa. Ibe ngashisi ikhotha. Ngakho ukhuluma ungacabanganga. Baba, uma ngabe ngikhethe wena, umhlaba bezosidalela inkinga. Ngikhethe yena ngoba ngeke ngivumele izinto ezimoshakala. Asho ukuthi nabo basonke lesikhathi buwazi ukuthi ingoma nengoma yenziwe ubani. Ayikho into engayazi. Ngifuna ukufundisa isifundo ngokumoshakele. Noma ngabe kuthiwa lesicela umphakathi ukuthi uvote, uzokhetha ingoma kamhlaba. Manje nawe baba usuqoqa umhlaba odlula mina. Ingoma yakho ingengcono kuneyakhe. Yazi umhlaba uyangikhathaza impela wathi lento izongena ekhaya yazi. Hayi kodwa unekhono vele enhlanga, hayi unekhono elihle kakhulu. Angazi ngempela ukuthi kwenze kanjani ukuthi ngiyayibona yonke lento usathandana. Uyazi uthini apha insizwa zikaNtuli zonke nje uyabona ziphiwe emculweni. Ake ngithi nje phecelezi talented. Hayi akusho wena. Hey baba. Yena ngazi wena wazi lokhulu nje ngoba bakamhlaba nalabantu bakaThemisi. Phela abantu bakwaNtuli bafana nomndeni wami. Ngasho nje phela ukuthi mina noBhekani ngathi nje singamawele. Hayi ingakho kumhlaba ekuhlonipha kangaka. Phela usehleze eshize izinto ezinhle kakhulu ngawe. Awusho-ke nawe wawumculi kamasikandi ngaphambili. Hayi ke kusho kona ukuthi wena nawe nje unehlenga. Wena uyabona mina ngakutshela ngo Indaba babonathi? Hayi yazi ukuthi into kwazi ngathi sengishayamba manikana nje ijike ngijibele ngale endlini encane. Ngabe wena uyithathile inde intombi yakho Mhlaba. Iphi intombi yakho? Uphuma ngani manje? Yimba le ntombazana iphethe imfihlo ngawe man. Uphubuhle libe ibhuku lami. Baba umseleke angazi ukhuluma ngani, ukhuluma ngamabhuku, ukhuluma angazi. Uyazi ukuthi sizofa sonke sophela. Ukhuluma ngani ngempela? Nginamba kabuhle. Baba umseleke uyazi nje ukuthi Mhlaba man. Mhlaba uphuthe ngidinga inamba. Mhlaba. Kanje wezala.
Hayibo. Asikhohleni umjodo. Sure. Hayibo. Wait, washila ngomboleka phela uselini. Hayi Shenla ngiyabona mina Shenla ngithanda kabi Shenla. Ngeke ngikwazi ukuselina. Ngiyacela ngiyakuthembisa uselina ngizomphathisa okuyikhali zamantombi. Yabona nomfana lo akabuthelezi uZulu. Nalabangani bakhe hayi abangiphilisa libhojozi. Yabo nje uZulu ngoba ngithanda umshaya lapha e-studio sakuba nzima kakhulu. Uma uselina ke ehluleka ukuyiphatha kahle uzokwenza njani? Ngeke ngiqiniseke ngalokho. Kodwa ngiyacela mfowethu. Okay. Namhlanje ebusuku kuphela Shenla. Uselina. Bo. Hey, ngikhohlwa kanjani into enje? Mathu, yazi uzomela ukuthi ngithi kuphuthume e-studio manje. Uyayibona le ngoma le ngisanda kushaya ngayo uZulu lapha e-studio. Uzomela ngithi ukuphuthuma ngithi ukuyilungisa kancane yabo. Ethi uyafika nje unjini yakusasa. Siwumlilo. Inceze mfowethu yazi bengicabanga ukuthi akusekho umuntu la ngaphakathi e-studio kodwa ke akusenani mfowethu lesi sikhathi usungasisebenzisa kahle phela kwazisa ukuthi sekuyinsuku zakho zokugcina njengomqasho uma ufika nasekhaya futhi kuhlengiwe nizibungaza zonke lezi zinto ngoba sekuyinsuku zakho zokugcina naye analapho thatha le studio leso njengayo yonke lento songithathele yona. Hayi ngakudabela wena. Manje ngabe uthi mina watshela uyihlo ukuthi kumele awinise ingoma yami iyona vele kwakumele iwina ngoba yayimnandi. Bonke labantu abakuthanda akwazi ukubona umjalo wakho. Uzokhuluma ngayo. Ngikhuluma ngelinye nje ikhundana Nkosi yami nobokunukayo. Namantsathe ngisho enyaweni. Kahle wena. Kahle into engiqonda ukisho ukuthi angazi usayibonela la. Shenge. Kulate manje nkosikazi. Ukuphi? Ngiyazi ukuthi kulate ngize-office. Kufanele ngiqede le contract kaZulu ne-budget ye-album. Hayi, ungangcono usisebenzele lana endlini. Ngizokufonela ngikwazisa uma ngabe sengisendleleni ebuyayo. Hayi, kulungile. Ngicela ngabe ngisebenzele endlini. Khipha igama lafazi wami emlomeni wakho wena yavusha wena. Khipha igama lafazi wami wena. Sekhipha igama lafazi wami emlomeni wakho. Yavusha. Ngizokuthi ngikwazi. Ngazi wena futhi ngazi nokuthi umndeni wakho waphunywa kanjani lo lakibe. Wena wahlasela umndeni wami. Ngithi wena wayiqala yonke lento. Wafuna umfazi wami. Wafuna umfazi. Kahle. Kahle ukubona kwamina fika fane ngehlahla lapha kini. Wenza iphutha. Usale wena. Dumuli. Yakwenza lutho mina nawe siyazi ukuthi wena unawo amandla ukuthi ungenza lento ukhakhanya usathambile mfana wami.